lunki uthando luyababazika angaze ngehlelwa intinjingalina ngathi ngamemezela ulunki sana sana baba siyakhuleka injani lento embonga encane engabi khona na kayizekile kubhala ngabhala kahle kamnandi kanjani yabona nje sinjalo ekuseni before ngiyobhala sengizongena la kunina even ilungile yazi ningenze ngikwazi nokuchaza indlela engibhale kahle ngayo yo awu sithi hawu iphi imbongo encane manje halala sithi halala aningibongisi nibo sithi hawu alalala muphu yanda manje ayabona nje indaba yembongo encane ilindi 1.5 uza yebo intinjingalina abona-ke imbongo encane ngilinde yona manje ayifuni ukufika iyangisaba le ngane ukuthi ngiyibheke kwayo Kanka. We mabuani guys, angisenabo filifili sengimuhla njani sengibona kahle. Sengivela nalapha. Ubani vele lo? Obani laba abaphithizela ebusweni bami. Abayitshezi basile, bayitshezi bayazi, baningi bo. Nosipho nje ngiyayibona i-comment yakho. Ngeke ngiyiphendule. Abona nje ungazi ukuthi uzobuza nsisi wami vele uyeke. Vele uyeke. Abona nje indaba yembongo encane. Ululu tararakankanka ave ma hawu simbonga udlala nobani game simbonga udlala nobani game qini like your life guys abafuni u-edeka abantu udlala nabe game
Mizelizwe lungi uthando lungaka. Simbonga udlala nobani igame, udlala igame mina yabo. Ufuna ukudlala igame. Mele sisenda ama-rose uzobona usesila. Ngendaba yini? Angizwanga? Bengifuna kudlala igame mama. Angizala. Bengifuna kudlala igame. Ufuna udlala igame ngempela? Kudlala igame mzala. Okay. Uthi ngiba live ngalena ke. Bangani bami cela ningaphumi silindele sodlala igame. Hamba manje. Manje ngilinde. Manje indaba leyana senze njani? Mesiqeda igame. Okay. Funa sodlala igame bangani bami cela ningilikeele ulive. Lithi ningisendela ama-gift bangani ngifuka ishale ingane le. Yeza silinde yona bangani bami. Ningaphumi bangani bami. Cela ningiphe nje. Ohambe uthenga idatha natanda hambe uthenga idatha. Usibona emva kwegame. Udlala igame nengane la. Ushaya ingane. Khombisa ukuthi ubani ubhuti omdala. Ukhombisa ukuthi ubani ubhuti omdala. Amazi lo government. Umuzwa ngendaba. Ngizomshaya yona. Baba. Ehlathini kugcwele imbube. Awi abumba we. Ngisalindele ngane guys, ize ngqohoza kule game. Mase siqeda igame mase sisuxoxa kancane kanti ngifuna ukisho ke kunina ke encane emva kwegame. Yeah. Umyalezo nje ngifuna ukudlulisa omncane. Yaba njengane niyathanda ukuthi ilindwe. Yaba manje sahlanisa abangani bakhe lapha abamasendo sibamlikele. Umuntu manje fanele uzumcinge. Angibuye. Nangeza, nangisika bopha, nango. Nangisika bopha. Cha, imangisanda kujoin abantu bamama basangena. Basangaka. Basasebancane kakhulu mzala, uyajaha uyatatazela. Nabami basava ngqo. Musuku ngenza islimo, abantu bakho bagcwele lapho nabakho ba-100 and something. Wona. Like kodwa singikhulume nabo like ngiyabathemba like isiteam sami. Okay bafethu, so like ngizoba negame noSiya njengamanje. Like into engicela ukuthi niyenze njengamanje. You double tap the screen. Lokho uthi awupheli moya neza. Ngiyanicela. You double tap the screen. Ngiyanicela. Okwesibili, you send ama gift noma ngabe yiphi gift onayo uyayisenda. Ngiyanicela abantu benkosi. Singavumeli government angihlule. Thimbo ngencane. Comment down below nithi Thimbo ngencane. Ngiyanicela bafethu, ngiyanicela. Please. As the muntu usile unabantu abaningi ngale and mina ngisanda ukuqala live. Shit. And mina ngisanda ukuqala live. Ngicela ngani bami ningilikeele live wami. Mase senda ama-gift. Mase khona yabona ukuthi ngichaza kakhulu kodwa kuqalayo. Ngiyanicela bafethu nazo-ke. Anithi government. Like ngiyanithemba bafethu. Anithi government. Sesihamba. Bafethu ngiyanithemba. Ngilinde ukuthi nibe bo-70 and then bese singayiqala because then unabantu abaningi lapha. Bese siyayiqala live. Like niyangithemba. Like niyangithemba nazo. Bafethu into engimele niyenze double tap the screen ingapheli moya. Let's go.
Njayami. Sambe. Let's go. Angisenabo ufilifili bangani bami sekuyimina lo. Yangibo? Let's go. Yak. Simple kancane. Nazo. Double tap the screen, Buffett. Double tap the screen. Double tap the screen. Double tap the screen. Double tap the screen. Look at it. Yo. Umuntu philisi. Buffett, double tap the screen. Double tap the screen. Send a gift noma ngayiphi gift yonayo. Send a gift noma ngayiphi gift yonayo. Send a gift noma ngayiphi gift yonayo. Buffett ngiyacela double tap the screen. Hlangana zo. Gift. Buffett noma ngayiphi gift esenda manje izothamzeka kawu2. Noma ngayiphi gift esenda manje izothamzeka kawu2. Noma ngayiphi gift esenda manje izothamzeka kawu2. Noma ngabe iyiphi. Sicela senda ama gift Buffett ngiyacela hlangana zo Buffett. Indaba manje relax lokuthini hlangana zo noma ngayiphi gift esenda manje izothamzeka kawu2 noma ngayiphi gift esenda manje izothamzeka kawu2 noma ngabe iyiphi igift esenda manje izothamzeka kawu2 double tap the screen if on I gift lokhu qhaqhazile lapho ungapheli moyo lokhu qhaqhazile ungapheli moyo lokhu qhaqhazile ungalokhu qhaqhazile hlangana zo siyamfica manje 600 asifike 200 masinyana nasikya nazo siyamfica yes asifike 150 asifike 150 hlangana zo okay senda noma ngayiphi gift manje noma ngayiphi gift esendayo noma ngabe iyiphi noma ngabe irose noma ngabe iyiphi gift ngiyacela if on I gift double tap the screen lokhu uthe ungapheli moya bafethu hlangana zo okay ngicela irose elilot target one rose noma irose elilot one rose please target one rose please thank you so much Anele inkosi kubusise thank you so much hlangana zo thank you so much intombi yebhinga thank you so much inkosi kubusise comment down below nithi intombi yebhinga ni comment and it's intombi yebhinga let me follow you follow how manga kakhulu guys if on I gift iqhubeka double tap the screen if on I gift double tap the screen hlangana zo Aphiwe thank you so much for the roses bafethu noma yiphi gift esenda manje izothamzeka kawu3 noma ngayiphi gift esenda izothamzeka kawu3 sicela senda ama gift ngiyacela hlangana zo asambe no siyona noma ngayiphi thank you so much Zamantungwa inkosi kubusise hlangana asambeni some government bafethu double tap the screen if on I gift you double tap the screen don't be a big bafethu bangani ngiyacela bangani homa intombi ebhinge ngabo kakhulu inkosi kubusise homa Andiso thank you so much for the roses bafethu double tap the screen intombi ebhinge and Nako thank you so much for the roses hlangana zo nazo intombi yebhinga when I catch you hlangana zo thank you so much and Nako for the roses inkosi kubusise kuba bonke laba bangisendela ama roses inkosi babusise bonke laba bangisendela ama roses inkosi abangisendela nje ama gift thank you so much guys if on I gift it's fine plus please cela double tap the screen nje kuphela double tap the screen ungapheli moya yabonga sinokwethu Sicela like lapha ngamaningi ama-gift guys ngeke intombi yebhinga yo ngiyayicelela bangani bami ningangilahli bafethu intombi yebhinga Vuma kanjani Ala ni comment nithi intombi yebhinga kuma comment nithi intombi yebhinga Andiso thank you so much for the roses hlangana Zulu awe yasipho coach unukela ucoach ngale asipho coach ngiyacela bangani bami ningavumi ngamsana asipho coach yeah siyakhanya ring live hlangana Zulu if awunayo rose double tap the screen asifeni 800 bafethu asifeni 800 asambe no ay Zola double tap the screen bafethu double tap the screen hlangana Zulu yes double tap the screen nakya badlambonge nathi mbonge nqane nakya
like yeah hayi intombi ebhinqa ngiyabonga kakhulu wonke abangisendela ama roses ama gift naba double tap screen ngiyabonga but ningapheli moya bese ngasnaphi bafethu double tap the screen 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 ngeke bese snipe hawa ngeke swinile Nika MVP yethu intombi ebhinqa ngiyabonga kakhulu nithole ama power ups yini ngithole Andis uthole boosting glove masuthi aphiwe uthole stand hammer and nakho ube MVP thank you so much bafethu and nakho ngiyabonga Andisa intombi ebhinqa aphiwe anele mhlongo it's your boy Yonela sele baniseshe sithole impilo Rory Sang thank you so much guys nabo bonke bebe double tapper bebelokhu beqhaqhazile ngiyabonga inkosi nibusise osingihlekelela ikhehla leli Nika intombi ebhinqa thank you so much Nika let me follow you aphiwe Nika athela induku abantu bami ufuna i-rematch uthi ufuna i-rematch ngikhuluma nabangani bafethu uthi ufuna i-rematch okay bafethu engikwenzayo double tap the screen isiqala nje double tap the screen uma ungena ama roses ngiyanicela abantu enkosi ngiyacela bangani mancane bangani bami ngiyacela asambeni ongena igift bangani bami like one gift bangani masicela ngithi bangani bami nibe nomusa kaJehova asetha phela imali bangani bami la wena naziya double tap the screen bafethu hlangana zulu double tap the screen ningapheli moya asilida manje double tap the screen bafethu hlangana zulu asifike 100 masinyane engakasifiki asifike 100 masinyane asifike 100 shit bafethu ngisendele noma ngayiphi gift izothamzeka kawu2 noma ngabe yiphi gift ozongisendela yona izothamzeka kawu2 noma ngabe yiphi gift ozongisendela yona izothamzeka kawu2 noma ngabe yiphi gift ozongisendela yona izothamzeka kawu2 if awunayo please double tap the screen ungapheli moya please hlangana zulu double tap the screen asifike 100 masinyane shit double tap the screen bafethu ngiyacela uzowina kule game lo yazi and uzongihleka okay bafethu double tap the screen bangani bami sakhona isikhathi sokuzama bangani bami intombi ebhinqa when I catch you bese ngiyabonga bafethu ngavumi bangani bami ngisangikhale manje angisazi guys please double tap the screen ngiyabonga kakhulu intombi ebhinqa thank you so much bafethu double tap the screen lo muntu angasifiti iqobo angasifiti iqobo okay target ngicela izoqala manje target bafethu cela ama roses awu 3 double tap the screen bafethu cela ama roses awu 3 roses please cela ama roses awu 3 please sekusele 38 seconds guys cela ama roses awu 3 phela ama roses awu 3 phela guys please if awunayo rose double tap the screen ntombi ebhinqa thank you so much sacela omunye ozosenda ama rose omunye abanye abawu2 phela abanye abawu2 abazosenda ama rose please abanye abazosenda ama rose abawu2 guys please ngiyacela ningavumi ngami double tap the screen if awunayo rose double tap the screen bafethu be 200 labantu guys lo muntu uzowina nginefeeling usizowina guys ngicela ama roses awu2 phela shit unomcela like couldn't reach the target shit okay guys singapheli moya double tap the screen qhubekani double tap the screen asiqhubekeni double tap the screen angazi why lokho icimela ring light double tap the screen ningapheli moya double tap the screen asifike 300 manje bafethu ngicela hlangana zulu double tap the screen and share the live you never know who might snipe for us you never know who might snipe for us yes double tap the screen bafethu hlangana zulu
Kusasa ngibhala imethi kodwa ngilive. Hayi okwami. Okay guys, double tap the screen and share the live. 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 Bafethu siyamshaya. Sifike grand masinyane bafethu ngiyamcela yo. Uzosifika lo muntu. Isifitling light indaba manje. Uzosifika lo muntu. Okay. Uzosifika lo muntu bafethu. Double tap the screen. La. Ningavumi. Double tap the screen bafethu hlangana so. Hasambe no. Siyo la. Bafethu sifike 300. If awuna ama roses or ama gift icela lokhu uqhaqhazile ku screen ungapheli moya. Ngiyacela. Ngiyacela ngomoya kaJehova. Ngiyacela ngomoya kaJehova. Icela lokhu uqhaqhazile. Ngiyacela. Thank you so much. Thank you so much kwabaqhaqhaza inkosi babusise. Guys, hlangana Zulu. Então, vem aqui. When I catch you. Yo, bafethu please sicela nifollow intombi ebhinga bafethu. Sicela i-ring light yenzani manje? Shit. Yeah, thank you so much mzala. Ngicela nifollow intombi ebhinga ngiyanicela bafethu. Please, ngicela nje nifollow. Ayo. Please. Sicela ucomment down below intombi ebhinga khona bezokubona bese bakufollow. Please, ngiyacela. Ngibonge ngcane to the heart, to the world, obvious. Ngiyabonga kakhulu kuba bonke bebe double tapper. Ngiyabonga kakhulu kuba bonke bebe double tapper. Ngiyabonga intombi ebhinga pretty girl. TSP Rimfundo. Lindo kuhle Gumbi nothando Luyanda Zuma Seshe Sithole ngiyabonga kakhulu nakuba bonke ebebe double tapper inkosi nibusise guys like ngiyabonga ebebe share live ngiyabonga intombi ebhinga guys nansi la sicela ni follow ngiyabonga kuyona mzala Msimbu comment uyaphila ngiyabonga amambandla mzala mele ngiyofunda futhi ngiyabhala kusasa imaths Andaba Mazuma ngiyabonga guys la bangisendela ama gift even lungile ngithanda umoya wenu akufani ngemshayini mzala sho mzala uthi ngi screenshot lento ngizoyiposta ku WhatsApp nakya mzala ngeke le ring light engikhathele yona mzala ya indaba manje usakhuluma iyekele mfethu ngiyakhuluma usakhulumeki yini ngithumele ngiyofunda futhi ngiyabhala kusasa noma usufuna umesho ogcina ncifo co ngeke ngathi ngisaba Shutha siyeke bye bye ngiyeza ngizojoyina lapha sharp guys ngiyabonga kakhulu phuma phela wena nekhanda kakhulu guys ngiyabonga kakhulu kwabajoyinile ngiyabonga kakhulu abasenda ama gift abadabithepile inkosi ngibusise Jesu litwa twalala matwa uitwalo litwala alamatwa wemakholwa ke azvumani bo vumani bo Kubu Jesu litwalo litwala lamatwa litwala wemakholwa ke vuma
money boo. Oh. Nigga. That's me. Hi. Semini. Uphesheya yini? Uphesheya, phela nomngane waphesheya mina wazi. Hayi wena. Nomngane waphesheya. Untando lapha mfethu besediniwe kwi-live yami. Uthi imali. Udlula ibhasi. Uthi asivalele live. Nomona lo. Hayi mnyeke. Niguna umngane waphesheya. Anginayi. Yazazi isigaxa. Anyways, ngibhale kahle guys. Ngibhale kahle. Yo. Mina ngibhale kahle. Mina bengingabhali namhlanje ngibhala kusasa i-maths. Yazazi isigaxa. Hayibo. Yakhona mina grade 12. Hayi nibhale kahle guys. Ungona mawubhale kahle. Siya. Hayi phela mina vele ngibhale kahle isingisi namhlanje bese ngikhuluma ukuthi. Yeah. Ungona mawubhale kahle. Zela thiwa khipha imali kaMayidudu. Ujwayela kabi umelodi yazi. Mbani lo? Umelodi. Vele bese sizodiscussa lo ndaba lothi akukho mali la. Akahambe ochaza lo. Khipha Hayi. hayi into ukuthi abantu bahlonipha kakhulu uzokuhlela bese ngiya abahlonipha ngoba ngithatha kancane. Ugcina sengiveza ukuhlaza bami ngithanda ukuveza ukuhlaza. Ngitshele ukuthi lothi wena udla imali akavele la simbone. Akavele aka-request la sim-add asho lento ayishoyo. Melody thiwa requesta uzoyichaza kahle le ndaba ukuthi uthi omunye udla imali. Melody request. Aze azochaza. Yena angene. Nosho njalo futhi singithi imali amayidulu lapho ka-request asho. Yebo. Babona apho udla imali baqhabathi bakubhede la abantu bakujwayela ka. Anizwani nokuthula nina. Wathi ngim-invite futhi izochaza kahle la ukuthi uyikhulumelani into akangayazi. Hawu bafo wa-invite mina manje. Invite umuntu o-wrong manje. Invite usiya. Akumina nje. Ufuna ngosho unqola usiya manje. Sefuna ngosho unqola uMabizi. Ngifuna nawo uMabizi. Umabizi Aka okay. Oh, sephumile vele sesizomdisconnect. Uthi akusimi kodwa ngibonile i-comment yakhe isho njalo seyaphika sethi akusimi. Akavele guys, akavele angabaleki. Uyabaleka manje. Badlala ngengane, yazi badlala ngawo. ngathela nathi. Zazi mina namhlanje ngiyafonelwa kuthiwa ngidla imali ye-allowance. Ngizwa leyo. Lo allowance angazi ngiyithola ngalokho mshini kwakuyiqiniso noma kwamanga kodwa usala sayingenela sino 500 likes nama-viewers awu-5 million. Yeah, ngabona. 500k hayi 500 likes mzala 500k. Salayo. Thiwe udle imali ala. Ngibonile ukuthi bapostile, ubona ukuthi bapostile ukuthi batheni. Leya post ngitshengise yona leya. Ngibonile wathiwa Ama-comment lapha uthi ama-comment lapha ayanyisa. athini?
Athi ngibuka ngazi noma kuzovumela kani ukuthi ngiveze la. Ish. Kodwa nje kusalayo nje mina futhi ngikhathele izolo ngingena amakholo ngifonelwa abantu angingabazi bathi ngidla imali engaze ngizidle. Izolo ngisho nomnazi wengoma Box azange ngenzele lutho kodwa sekuthiwa mina ungifakele imali ngidle 10,000. Mukulo 10,000. Ukhona umuntu ono-10,000 onje ekhanda. Ukhona umuntu ono-10,000 onje ekhanda. Ish. Yonke lezi hawu. Yezwa mzala. Kube Yeah. amazinyo yonke indawo. Thiwani? Mzala mina ngithi ngibabona ukuthi usunefoni entsha, iPhone 13 Pro Max. Kanti abazi ukuthi ngiyithenge kanjani. Ngiyithenge Abazi ukuthi ithenge kanjani, abazi. ngiyithenge ngabe phansi bengithuka. Abazi. Abe nilungile kodwa. Clock it. Okay Melody, besingani bengisho nje. Bengingasho kabi, ngiyaxolisa uma ukuthi ngiqamba amanga ngathi wena but I'm sorry. Kanti benza imali yabo kuthiwa uyidlile wena. Kuthi udla imali allowance. Shuthi bangenela i-competition yengoma lethi allowance yabo. Yeah. Le kaLwandle uNkulu noStahila ngini. Yebo. Manje ivideo yabo it seems like yona ehamba phambili. Inama views of 5 million. So usiya past few months ago ngisho ngani. Ubesebenza, inkinga ukuthi ngisakusho ngela lokho kusebenza kwakhe phambi kwabantu, but ubesebenza wathola imali. Like for real, ubesebenza wathola imali. Leyo mali leyo wasewahamba wathengani ifoni yakhe. I-iPhone 13 Pro Max. Ngayeke ifoni enenkungu. Wayeke ukuphatha ifoni enenkungu. Futhi sukela lapho base babona ukuthi imali allowance ingenile. Ngoba abacabanga ukuthi usiyaye ngenza uplan ukuthi athole imali. So bavele bathi hayi obvious ukuthi ingenele imali, that's why esekwazi ukuthenga ifoni yasethengile. Makujayele namngani wami yabo la bayakhaphela. Ngicela umngene ikholi. Bayakhaphela manje usuthi ufana ungayithenga ifoni ngoba nakho bazothindila imali wena. Hayi nami into engingazayo. Ngiyothenga ikhehla nje ngikwazi ukudla ikhehla ngizwa ngidla imali yakhe. Sawasho serious angisakho nokungena esitolo mase ngisaba ngisho nokusenza into ngiposte kuzwa ngidla imali yakhe. Na guys ngiyenza umntana leyo nto yazi. Ngisho noma sengiposta bekhomenta ngayo. Mase ngazama ukumbuyisa wazenzela kwakhe wathi akekho right. Uthini umnikazi wendaba yena uthini? Umnikazi wendaba lo osikhuluma ngaye manje. Yena ngiyifudula leyo nje. Yo. Mafethu ngiyacela nje ningixolele ngayo ngiphumile kuyena. Ninake lo khona manje. Yeah. Manje lo khona ngathi niyafana nje ithi into engayo. Cela usichazele please. Like I'm so curious. Ngangwe ngithi ngifuna ungena ku live yakho like what is happening? Bethi siyawuthe zoba live nje uphi manje? Angimazi ngiyavuma ukuvela. Uyamazi nje isimo. Hawu mfethu usesongena nje indaba manje. Ngibona online ngicela kodwa. Kunjani eAmerica? Kumnandi guys. Phileka thatha lento ayinabungozi. Landa ngoDisemba nge-America ngizala ngisayethini. Waze nomngane wami.
Mzala ongifake kwi-Gucci bag. Hayi cha. Mina Like obehleli uzongifihla kwi-Gucci bag. abavumelekile abantu abafana njengavumeleki thina. Yabona-ke manje kuyisemini. Ngabe imina ohleli lapha-ke manje isebusuku yabona. Sithi Mzala siyaphuma uyangidelela. siyaphuma mzala nesishayisane nabelungu. Into ongayijwayele mzala uthi uphume wena ushayisane ney'mbuzi mzala. Indaba yokuthi usine ngoba ngazathi usane. Mina ngifuna usine hayi usine. Hayi ba. Abantu bathi upuntando. Intando sagesa sachatha ney'nkukhu lapho. Ngithe usachatha inkukhu. Mzala angazi noma ila ngixhume khona i-ring light yami lokhu icimi iya on icimi. Ithengwe kwama-China phela kuyavela. Esiyangizokhiqiza indaba. Kanti yami ngiyithenge cash ifoni. Nolo wagibisa kambi. Ngizokhiqiza indaba wesiya. Ngangisukeli. Mzala ifoni yakho uyithenge amasi idinga i-ring light yami ngibuka nje angidinga i-ring light. Ngiyimini. Yabo ayisekho i-ring light buka nami ayisekho i-ring light. Ekhanyise sibo. Ngikhanyisa i-ring light. Ngifuna ukubona umehluko. Okay. Iyayifanele le nto ukuthi uyikhanyisile noma uyikhanyisile. Iyayifanele le nto yakho. Thiwa ngikhiqiza indaba. Okay, cela ningisendele i-lion ngizozikhipha zonke indaba. Yama unjani? Thanda imali. Ngizozikhipha zonke indaba zasiya. Naloya-ke lo sengisanona ukusho igama lakhe. Lapho manje. U2. Uyezwa-ke mzala? Lapho la u-11. Uyayibo u-9. Hayi. Bangikidnaphiwe. Lapho ngiyobhala imethi kusasa. Ngisho lezi zinto lezi litho. Lapho ngiphansi. Bangikidnaphiwe. Akwazi thina siyaphilwe nyala. Wena mhlawumbe bakufake ngazi bakufake. Bakufake ingane yakho wedwa ukuthi ukhanye uqedwa lapho. Hayi, ngiyangishilo ngithi wozana ayikho lento ozani. Mzala, sengithukile manje. Ishaya indiza. Se-America i-content esizoyenza-ke sesise-America. Nokuthula, thank you so much for the roses. Nokuthula ngiyabonga. Inkosi kubusise. Mzala. Mzala akekho umuntu ongayithanda imali. Mzala cabanga sesiphesheya mzala we. Uyacabanga. Vele i-World Cup yeza ozani ngizomhosta. Ozani. Umzala. Akasiphe $500 la vele ngayo uzofika umkhulu. Kahlahla kasendi lion. I'm sure i-lion i-cheap ngakuyena. Asendi lion noma i-Galaxy. Ilayo yini guys ngangihleki. Usend i-gift. Oh, i-gift. Yazi lento yama-gift mina honestly angiyazi ukuthi isebenza kanjani. Okay. Ngiyabona ukuthi uyangena lana and then you give abantu ama-gift but isiza ngani? Ukuthi lowo muntu lomsendela i-gift abe nemali. Uyakhona ukuyi-withdrawa? Yes. Yena mazinyo usubuye ukhatha inkukhu. Hayi wethando wethando. Engeke mina guys ngiyahleka. Mbala mnandi. Uzacula kamnandi. Angithandi ngomzala bafethu, mzala ngithandi ngomzala. Ngivakashi seliphathe kahle ntana. Nomngane ohlala phesheya manje. Seliphathe kahle.
Bafethu angithandi ngontando. Untando uphuzile u-right guys untando nisho ukuthi u-right uphuzile. Hello. Noma ngontando loyo. Ixesha amaphepha. Ntando. Usiya ileya. Hello guys. Ohlala phesheya. Uhlala phesheya? Uphesheya yabo semini lapha. Phesheya kothukela noma? Phesheya kolwandle wena. Umkhombisi uthi semini akaboni. We, awubona semini lapha. Ngithiya kothukela. We mama, sibathi ngesingisi abasazi laba isingisi. Dando, uphuma uchathi inkukhu afunda isingisi. No dude. No dude. No dude, man, no dude. Ngisifundile le ukweni. Pardon? Pardon. Mangikhuluma noSiya mele ngilingise ngesandla ukuthi akezwe ngithi kanje ngesandla. Ngithi pardon, ngithi kanje ngesandla khona ezozuze angizwa. Mangizothi nje pardon ngeke ngazi uzolutho. Ngazi ukuthi ngithini. Guys yazi mina kodwa niyangibhora shema. Yakubhora? Usiyambhora. Niyangihlekisa. Melvin, thank you so much for the roses. Yeah, wait, Dolphin seyakhuluma isingisi. Nkosi Melvin. Wesisi ngempela uphesheya. Awuboni? Angimazi nomzala. Shuthi wena ephepheni wawufeyila ngempela waphila Ibaba, siyacela uyabona. Angithi uyazazi wena mbungenqinisa usebenzisa AI le. Inomngane ngikhuluma naye. Before AI le. Ngizala. Kade ngikhuluma naye ekseni ngifisa usuku oluhle ngifisa sengibhale kahle. Wangikhombisa bekuyisikhathi loku1. Ebusuku. Umina phela nothi kuyena yena bekusekuseni. Imo wenzani phesheya? Ngasebenza. Sekunomngane osebenzayo nami. Usefuna uku-involve kanti nomngane nami noSiya. Hawu kusefana Wesane, angikwazi ukuphila ngaphandle kwakho kuyimanje ngiphefumula ngamapayipi. Buka la mama. Ngizokwenzela inkondlo mina ngizokwenzela mama. Mina ngizokwenzela inkondlo every week. Ungenzele mfemi ngiyenzele. Buka la mama. webabe ngovo. Wena zokulumufa wena. Uzobe ungidumelani ke manje? Hayi ngisho siyabonga wena ayibo. Uyathunywa umuntu onemali. Uyalunywa ke manje. Sesibala sikhuluma le. Hayibo nayibhadlambo. Ukubudumo liyabulikisa ingizeni yawo funa abancane bayizwela. Hawu. Bese ubaba kaSenzele. Bese ubaba kaNdalo. Hayi wethani. Ngiyenzike le. Bona yadonsa mfana wami. Ingane ngaba. Ngibone lapha usenengane. Ngane noma wengane. Yokucina ngane. Yazi ngiyangena kulo Facebook. Kathiwa ngithandi lento yokuthi nithi u-AI manginosipha. Abantu bethi AI yazi abantu. Wona AI vele sothi.
Lutho Ntwana liyamolentsha liya lapha e-West Town. Ayazi nje. Oh, bengisebenza sound. Uyangazi nje. Ngise khona. Uyaphapha wena. Siya sekungcono apho ungasafilizi yazi. Hayi ngingahlengisi, ngifana ngithaphela. Usewumuntu. Ngiyangibona kahle. Ima wesane phasa iPhone ba? Phasi 16 Pro. Osho ama-iPhone nodwa la. Ngincane phakathi. iPhone Hayi kulungile bafana wazi. Soxabana nawe. Phume emabhozeni. Soxabana nawe wesiya. Saphume emabhozeni. Iyangena emanzini yakho. Iyangena. Oh bengithi seya mina ngingena ngisho iwashi mina la ka-Apple emanzi. Ngiyacabanga. Peshe. Bengumso. Uzolala sekuqala ikhova ngalapho. Ya? Kodwa-ke guys ngalapho bayadlala I feel like amafoni ngalapha ayabiza ngala shidini. Ima yana lapho. Oh okay the time ngifika la ngathenga i-13 and then because ngafika ngoMay ngathenga i-13 ngangiphathe i-Android la. I-13 yayi $200. Very $200 in rand. Uzobona ukuthi ngifundani esikoleni woza nazo ngilalela. $200 in rand. $4,000 loyo. Yabo la boss ngekhanda. Bonke because bahola Facebook boss ngekhanda. Kuleka. No, isho kahle sihola ama-dollars. Ungasho nje Kuleka ngilaba. sihola ama-dollars. Kuleka ngilaba. Laba. 16 yayi $850. Ha. Hayi ngeke yafana iwe, yafana yabiza. I-15,000. I-16 iwashi liyafana vele nefoni and then lalo $150. Akufani honestly. Ifoni yakhe isho ukuthi 13,000. Ha? 13,000. But ngeke uyithole i-iPhone Pro Max i-16 Pro Max ngo 13,000. You Last time can. ngathenga 20k. About 26 lapho. Ngiyazwa. Ubensizwa nahlala noVaseline nje lapho santanda. Dado, I shall doom you. Awukuzisabonga class later phela ngesizulu ayi. Ngizokuduma. Thanks dude. Nelwa nami. Akusane ngizovela ngilande siye phesheya nihlale eThekwini. Asinandaba, iThekwini indawo e-right. Basale. Okusalayo ngizobe ngiyiphesheya ngihlale eThekwini. Ngophasi ethi ngiyahamba mfethu ngiyofunda. Hamba noma hamba manje indaba. Kuba isikhathi kanti manje. Kamqoyi bafethu ngiyeza futhi ngeweekend bafethu sizodlala uSmash of Pass lapha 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 Yona-ke indawo aselungisa kuyona-ke ungise Hammersdale njalo kodwa yena kuba yisali Ngafunda lapho mina bese uzongiphaphela wena angikise Hammersdale usuyihambela ngemothanga wena ungise emolesi Hammersdale awungise Westtown. ya bafethu ngiyakamagaba bafethu ngiyakamagaba ngeweekend ngiyakamagaba Njalo ngisa umzala lo ufangise kaBoxer njalo kodwa ubhuti wakho lo untando ungisa kaBoxer njalo kodwa ubhuti wakho useStown. Ehamba sigcina ingenazi izitolo nje. Usinazo lezo phela. ayinazo
Ngikhumbula Okay. sadlula sinoma offer. Nize bafethu, nize. Ngifuna sithi nje, sebaningi kanje. Siyama Stan. Bafethu sacela nishayele usiya izandla sephathi iPhone nobe beningazi sephathi iPhone 13 Pro Max bafethu. Ungawu-8 Max. Why? Pro. 13 Pro. Pro Max. 13 Pro. Bafethu sephathi iPhone 13 Pro Max. Usiyangihlula uyangilida. Kodwa kusala usikhanya ngokufana. Lapho wena ubetha kunaye. Steering light. Ana mangicishile. Miyeka akawazi ubetha uthi cha ukuthini. Miyeka. Akawazi ubetha uthi ukuthini. Akawazi ubetha. Mnyama. A pen. Yebo ithengele iwele lakhe. Ithengele iwele lakhe. Abangesanda kufika engekaqedi. Uthe uzo-announce and ngilongihleli uya-announce namanje. Wesane? Sengikufollowile. Danko. Yabona wena. Hawu phela nawe back. Okay. Ngiyancuma. Hayibo mina kade ngifolowile mina mfethu azonidlala ngami. Ngiyabonga. Ya noba ngeke bengimfollowa uHulumeni bengimfollowile vele kade ngaba yifollower yakhe. Bathi hulumeni. And Kodwa then bona- imbongi encane ngimfollowile naye. Follow Kodwa bona bakufollow back. Ngifolowile mina kade ngifolowile. Kodwa bona bakufollow back. umuntu ongangifollowanga ugovernment azangifollow ngenza isibini. Kunjalo vele, kunjalo vele sidalwa. Yabo chance sikhuluma fulani. Ngiyadlala mfethu. Hayibo phela umngani wami wena lana manje sebezosikhatha labo. Hayi. Ngakhathwa amagesha namazambane ngaphezulu. Ayisho disco lapho. Cha ungijwayela UDM government. Mina Uzama ntwana yami nje airtime ne. ngithi ngizoqeqa amafine siyawa ngijwayeli kabi. Nami ngiyayicela. Ezwathi omonaka. Hawu bafethu manje phela imali ngifisa umoya. ubuhola imiliyoni. 100,000. Hayi ndohlulalele. 50K. But honestly ungidm ngizotransfer imali kwikhadi lami lasekhaya ngizotransfer manje mase ngiyakuthengela i-airtime. Nami Ilungelile. ngizokwenzela inkonzo every week. Ayithandi imali. Hawe ntando sesishaya ama-disco boy. Kunjalo nje. Ambulance. Okay kulungile akunankinga. Lungile akunankinga. Ngiyabonga. And then okay ngizoshina i-WhatsApp number mase ningidmile mase ningineza inumber zenu on WhatsApp and then I'm gonna Right. Uyabhubha imali. i-airtime ayiqonda ulwimi endodeni. Ayiqonde. Kodwa mina ngiyabazi omzala. Right now abayidinga i-airtime badinga imali. Phela mina vele nasi. Phela mfethu uqala kancane yabo.
kancane. Yabo. Ngiyabaza umzali. Bafake i-airtime ya 200. Musukuba nomona. Umnyama phela mbogawuni. Indaba phezulu. Indaba lokhu uba nenhliziyo embi ntanda. Lapho uzisho yena shothi ivele bengizobuza ukuthi ufuna imali nathi ngifuna 200. Hayi, wena untando ngibonile nambonge encane unomona. Ngisho nakuyikholi ekungabusisi bekanje benomona. Sinomona lo mfana. Ubona haselona. Yabafethu. Mina bafethu akekho umuntu onenhliziyo enhle okudlula mina emhlabeni. Ukuthi nje bafethu nina nithatha i-advantage yokuthi ningayithulela nina ngihlanganyela because mina ama-followers amaningi nginawami, ingawo ninobunja, ingawo ningicelela phansi, inganibuza igama lami, kodwa ngiyiphuwa mina, ngiyejile edabukile. It's fine bafethu, angigcwali, nimiza igama lami ku-like, nje nenhliziyo embi, ngimosha i-content yami, yokuba nenhliziyo enhle, nje nenhliziyo embi, nangidethrete abantu abawu-123, it's fine bafethu, Hosana Bukoli. Aweza ama-content creator. Aweza ama-content creator. Ya-creator, man. Creator ngathi. Ngiyazela imbuke encane, ngishayisa inyanga, wathi inyanga. Ngishayisa inyanga. Yini ezwelayo? Into engiyishilo. Yes, inkonzo le. Uspikile, uqondanisa ubhemu. Umchuma macingwane uphakathwayo. Usungijwayela ngabe ntanda. Namazinyo egeja, musungijwayela namazinyo egeja. Wena ntando, maziphe. Unempilo namhlanje umzala sizokuchutha lezo mpilo. Ngiyaxolisa umzala. Yazi utheni uSpikile? Utheni? Uthe leya ndawo leyana uzositshela mase sebehambile abantu bakhona because kuzomele kuhamba abantu lapha mase kuma iqala phela leya ngoba sifazo sesingene bekhona khona abantu kumele behambe abantu besiyaqala. But it will be very cheap. So kuzomele ke. Kanti kufanele abantu ngalapha. Yabanda besisanda Right makunjalo mfethu. Ashayasazisa. Bethi uzanganinga ngapha eThekwini. Uqeda ukubhala ngithi. Yes. Mase ngiholile ku-social media. Khuleka manje ngesahola social media sesihola kusaneni. Hayibo. Clock it. Ngadlala mama. Ngibona ngilele kanje kade ngisebenza ngilele kanje bengisebenza kanzima. Ima. Ngikhuluma ukuthi bengisebenzele endlini. Yabo. Angisho yabo lezi ngahamba elungile. Wesane. Usuqomile ngalapha. Mfethu angaqoma, ngathi ngifike ngoMeyi indaba ngizoqoma ngizosebenza mina la. Hawu. Umlungu. Nedlozi lami ngangidlathela. Sekhona ukuze umlungu nje uthi njani? kanti ufuna ukusingosaneni ngikhona. Ayiwo. Kanti indaba ukhohlala yangaka. Kohlakele mfana lo. Ntanda indaba ukhohlala yangaka. Ngiyadlasa le ntombi imali lawo phesheya welwane. Ntombi imali lawo phesheya welwane. Yo guys, they're done. But yeah. Untando uyahlupha guys. Ungiphi imali lawo phesheya welwane? Nguphi imali uzoyenzani imali? Imali baba. Imali baba.
ufuna ukuthenga ijezi elibomvu bese alidabula. Ngempela ngasitshele namhlanje guys ukuthi vele ingubo uyidabulelani. Yini vele umshophi ayidinga ukuba ngaspare. Ngempela. Ufuna ukukhuluma. Yazi ama-complex ungakhali nje. Nango-ke. Khuluma Ntando. Bukani wafika ubaba kwi-live. Muphi? Baba kho ngempela. Ngikhatha afethu. Yena Baba ethi ngimfollow. Yamfollowa. Yebo. Mam. Yo. Manga. Baba-ke. Izinto uzikhuluma. Ngizomfollow ngimtshengise yonke into le bengisho. Cabanga baba khuzwile mfethu ukuthi utheni. Ayikho lo nto. Khuzwile. Utheni ngabelungu uNtando abelungu banjani? Utheni? Sezoyidlala imali yabo. Sezoyidlala imali yabo. Lights. Yo, kozo baba ku disappointed uyasho ukuthi enkosi yami. Wesiya sengiyajima sengiscore. Iskora wena unjalo. Bengithi Ungcono mzala nginami. Emile. Ayingikwazi nokwenza lento oyenzayo. Akutshela bo. Ngibona ish. Ungiveze nami ipower. Qinisa ingane. Atando. Asezela Atando nukhuluphele wena Ntando. Ntando akwazi uqinisa ingane. Ngizon protect eThekwini ngizon protect. Ngizon protect eThekwini. Uzohola nini buke encane? Wayefuna ukwazi payday yami nawe. Kanti mina ngisangolile. guys niyahola kanti mfondini. Uyahola. Sethi content endisiyahola. Uyahola yedwa. Uyasebenza. Period. Yasebenza? Yabo kule tree mini breadwinner. Oh wow. Hawu. Ubabona ba online ngalama data abanawo nje manje yimini. Hawu. Senzophika ngoba nisuke senqina la mahla abantu kodwa nje manje ngiyayithi iqiniso Ngibona ngizwe oyishona ngiyizwa. Guys wazwamini lo girl uAmanda guys ubingelela abafana kuphela. Amanda Awazi It's okay no I know ukuthi abafana bayi lie. Papa yini bafethu sengino 1%. La ejojini impela. Khona uzokhuluma lo mlungu wakhe. Yo. Ole ntomazana into engenze yona namhlanje. Walala kona sini. Yangilalile kancane. Bengisebenza from u9 to 1 and then ngalokhuni ngaqeda ngathi ukulala futhi bavuka manje. Siyabonga zenza into enecare. Esilo siyesayisho nithi umonase. Shiumonada. Khohlakala kwakho ntwana. Bese intingathi ngala mazinyo akho. Efethu
Utheni content ozoyi-announce manje. Phela angizwa. Ngiyabona. Angizwa. Ukwangibuza nje umbongo mina sakukhuluma le nto. Wena nje futhi uyathanda isibili intweni eyodwa njalo nje. Utheni mina? Ngitheni? Athanda isibili emuva. Sifuna ukuya phambili, ngithanda isibili siyemuva. Awungiphendulanga mina. Mina bengingekho phela imbongo encane ebuza. Ngeke-ke phela bengikhuluma nento eyodwa, kwakho kusaphuthi. Sengumuntu omubi mina. Uwumuntu omubi. Uwumuntu omubi. Kanti into engikhiphe kwi-call lapha ngikhuluma ngokubuza ushiphi ngaphuma. How? It's my fault. Yeah. Okay, kulungile lezi. Kulungile, qhubeka ngenze umuntu omubi lezi. Kwenza. Kulungile lezi. Kodwa ingaphathi lami uyalazi. Kunjani? Angiklass. Ngabe ngene kulona. Ngase ngiyazela kusasa ngiyafunda. Salam guys, bengisebusuku uthi Nansi ngiyazela sasa ngiyafunda. Phela mina nesikole sikanje. Phela mina nesikole sikanje. Into engiyizona. Ngibona kanjena kanti sekulala vele. Hayi mina sengiyalala yena akalala ngifuna ukulala ngo-12. Nasingalala yena akakalala ngifuna ukulala ngo-12. Angenathule ngoba usekhuluma kakhulu. Hayi ngasakhulu. Right thule. Nje inboxa manje. Yeah, inbox. Yep. Bye Ntando.